Sanibonani ekhaya lamaphupho. Namuhla sizokhuluma ngengulube. Ukuthi ingulube uma ihamba nabantwana bayo, ngabe lokho kusuke kubika ukuthini? Ngabe lokho kusuke kuchaza ukuthini? Ngoba kubalulekile ukuthi sazi kabanzi noma ngithi sibe nolwazi ngezincazelo. Ungakhohlwa ukushaya subscribe ukuze ngokulandelayo uma siphendula umbuzo isheshe ifinyelele kuwena i-notification yempendulo. Siyatholakala ku-TikTok, siyatholakala ku-Facebook, igama liyafana sichaza amaphupho. Inombolo yethu ikhona nje ngizoyifaka ividiyo, zikhona iy'ncwadi zamaphupho 400 rand, ikhona insipho yobulongo iyasiza ukugeza idlozi, ukuvula amaphupho, ukucacisa into zakho, uthandeke, kuningi nje esiza kukho. Ikhona nayo, ukhona udumba kaSibumbu, ukhona umvusankunzi, kuningi okukhona. Ungathatha nje inamba la usifonele-ke uma ukuthi khona okudingayo. Noma khona inkinga onayo nje sikuyalela ukuthi yini ongayisebenzisa. Amaphupho ngey'ngulube ayahlukahlukana. Ngingasho ukuthi kuya ngesimo mhlampe ukuthi isimo sokuthi leyo ngulube iyenzani noma ikusiphi isimo noma kwenzakalani ngayo, kwenzakalani ephusheni yabo. Kuya ngesimo esisuke senzeka. Ake sithi-ke wena uphupha ingulube, mhlampe leyo ngulube ihamba nabantwana bayo. Lokho kusuke kubika nje inhlahla ezayo enkulu. Kungenzeka ukuthi kunokuthile okade wawukwenza kungalungi. Lokho leli phupho liyabika nokuthi-ke sekuyisikhathi sokuthi izinto zakho yilunge noma ngithi kulunge lokho. Uma unenkinga-ke izinto ey'ningi, isinyama nani nani, awuthandeki, ithola-ke insipho yobulongo ikhona, i-100 rand. Ngizakuposela mina ngophepha uma ukude. Uma useduze nami siyakwazi sixoxisane, sihlangane-ke edolobheni. Uyakwazi phela ukubuza nawe ku-TikTok, ku-Facebook, ku-WhatsApp, sikwenzele eyakho ividiyo. Ningakhohlwa-ke ukusubscribe nesisale kahle.